Athi ngibo. Sekuphelile. Ngabe kufutha kakhulu yini? Hayibo, wenzani? Asikho isidingo sokufaka umuthi emanxebeni akhe. Sebebaningi abantu asebalimazile. Njalo uma ngabe kubiza abasekhweni lakhe, uhlezi ezokwenza inxushunxushu. Bekunani? Kunomcebo obugqitshwe laphani. Kungani uye lapha? Yela. Ngikubuza umbuzo. Laba abangakwazi ukugcoba izilonda zabo kodwa bazigumbe ekujuleni. Abayitholi impendulo kimi. Ungalingi ungenze ngicasuke mina. Vele nje angikho kahle. Mawuke wakhuluma nami kabi, ngiqeda ngabo khona lapho. Nginjalo nje. Noma kunjalo ke kumele ngiguqe ngiguqe kaninganingi ngenxa yakho. Ngibhekisa ikhanda lami phansi. Ikusasa waqala inxushunxushu ngenye imini uzibheke. Shadu uyenzelani ngempela lento? Usisi wakho lona. Usedlule emzimeni obukhulu kabi. Awubuki ukuthi ushe kabuhlungu kanjani. Cela ungamandiseli inkinga manje. Ushela ngithi miningi kabi imithi yokusha. Uma kulahleka inhlonipho akukho muthi ongakwelapha. Mtshele. Mchazele. Abala ekhaya bajaha ukuphakamisa udumo lwabo kunempilo yami. Ningayenzi lento. Ninganginakekeli mina nonke. Asikho isidingo. Baba, lesi sibusiso esivele emazulwini. Yize uTsujathayi ephumela ngabeni lomlilo, kodwa azange abe namyocu. Sengiyasho nje, kungani ukuthi aye lapho? Bekuzothiwani kube kwenzeka into embi uAshe nasebusweni, ubani obezomshada? AbakwaSanobhadi bebezovimba futhi umshado. Okuhle kwenzeka ngalutho, manje usungaqhubeka umshado. Ngiyabona. Awukujabulela ukuthi indodakazi yakhe isindile. Yini oyijabulela ukuthi umshado uzoqhubeka? Ngitshela okuthile ngeqiniso. Ingabe ubaba wami wena? Musa ukungiphakamisela izwi. Phela ngizokhohlwa ukuthi nawe indodakazi yami. Ingakho ke Ingakho ngikweleta labo Surya ndini izinto ezinkulu kangaka. Bekumele umtshele ukuthi angangisindisi. Bekumele ungiyeke lapha ngife. Bengizothola ukuphumula ukube ngifile. Baba. Dulja, sozizwa unjani manje? Ngikuphathela amanzi kakhokhonati. Hayi kodwa Surya, usungaze ugobele ezinyaweni zami kodwa bhuti. Ungowalapha enhlizweni yami. Ubeke impilo yakho engcupheni ukuze usindise impilo yendodakazi yami. Angazi ngakubonga ngani ngalomusa wakho. Ufunani? Ngitshele ufunani ngikunike. Awu baba, kodwa ungiphoxelani? Awukho ngempela umusa ongafana nalo ongenzele wona. Noma kunjalo kumele kuthathe okuthile. Lalela la. Awu wenzani ngempela baba? Ha uyazi mina ngidinge lutho ngempela. Ha ubani ngempela wakwaqonyeliswa ngokuthi usizile ngalomndeni? Ubaba ukunika umklomelo. Kungani ungawuthathe, eh? Uthathe. Moya ngifuni. Baba. Mina nje manginezibusiso zonke zakho. Nginomgexo wena neliphakeme kakhulu emhlabeni. Nginezibusiso zakho nje kuyobe kulungile. Ilokho kuphela engikufunayo. Ngabe uqinisile? Kulungile. Njengoba usunqabile sengathini ke mina? Surya. Inyawo nezandla zakho ishila ngithi. Akufuthi yini? Hayi lutho anti, kulungile. Man, awuthi ngiyokutholela isiphuzo esibandayo. Surya. Kukhulu osusenzele khona. Anti, kanti namhlanje la ekhaya nidlala umdlalo womusa yini? Ubaba uqeda kusho lokho, nawe futhi ususho njalo. Ngabe nginephutha uma ngisho njalo? Phela wena izolo ubungathi uyibhubesi. Ingakho indodakazi yethu isaphila futhi namhlanje. Ngoba Hawu kodwa baba, uphela uTulja lo nowakithi uqobo. Futhi nje kagcini ngokuba ingane ka-anti. Awuphinde ube umhlobo wami omkhulu. Phela sadlala sonke siseyingane sebancane. Noma kuthiwa sengifile uqobo. Ngeke ngivume kwenzeke lutho kuTulja. Surya. Njengamanje ngicela ungabisakhuluma ngokufa. Ungaphinde nje ukhulume ngalokho, uyangizwa? Kungani wenza lokho? Buka nje ushe kanjani kodwa useza la uzobona mina. Eqinisweni, emva kokukubona unje, bekumele size sonke sizokubona. Bekumele sonke sizokunakekela. Uyabona nje mengikubona unje kuba Qedile. Ukhuluma ngomusa ke manje nawe. Anti, awungitshele. Uma ngabe ilunga lomndeni lenza umsebenzi walo, sekwabiza ngomusa lokho? Hayi kulungile. Uma sengiqedile ukukhuluma ngomusa nje nina, ngizobuya ngize la ekhaya. Ngiyahamba mina. Hey bo. Uma lana isihambile uyokwenzela i-cold drink. Angeke uyiphuze yini? Hayi angifune kulinda. Ngiyahamba mina. Hawu kahle, ngeke usaphuza ngisho namanzi ala ekhaya endlini. Awu baba, akukho njalo ngempela. Kulungile. Uma ukuthi uyibeka kanjalo ke. Anti, letha unemenite. Nisale. Woza. Ungaphuthelwa izethembiso njalo ngoMsombuluko kuya kulesihlanu ngo-6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.